Yes. Yeah, I just don't know what's happening. I don't know if they're shaking hands or gonna kiss or what's gonna happen here. ngesizulu sithi ulamanye ngikuthi ngofana nalo soloko suke into yakhe kunokuthi into isube iyenzelwa bani ngoba uyena owenzela uthando abantu abenalo ngalo kusho ukuthi kusaqhubeka lona etheni kwenzeke BK, do you want me to get the dignitary? We don't want all the people to be the page. So, the Minister of Culture, my president, the Board of the Mayor with the Tracy, the Minister of the Swatini, the Deputy Minister, the Cameron Kasapa. The man according to Shan, what's that? The Pelagasin, umbrellas, over someone about holy, I respectfully request that umbrellas don't get to the field. We want to see our leaders. So, our person is going to lead them. We get the field, we will give them instructions when we get there as to what we do. Because there is going to be a singing of the national anthem after that the shaking of hands, after that march on to the flag.
So we go to the field, we shake hands with Papa, London, just London. Ngiyakhetha ukubangishela amandla bese sizwa ngoba abantu bazofuna ukubabona. Kancane sizoletha usapho imali kelomini ubulawayo London London Deputy Minister thatha umqobo wakho ke baba. Manje sinakuthi John was saying with us. I don't know who's 3 and 4 now. I'm so confused. Hey, this guy in the rain, like everything is like wet here. Thank you.
umhlonishwa uminister wakwaCopter kuzwelonke nomengameli we-IFP Bulawayo, uDeputy Minister wakwa-Transport Mashasha inkosi yesizwe sakwaButhelezi, weMC Gabisa, usihlalo noma upresident weSAFA laKwaZulu Natal Mtimande, amashenge onke, omeya ngabaphathi club. Ngifisa nje ukubonga kakhulu izulu linje niphume nizobukela ezemidlalo njengoba ke ningabathandi bezemidlalo niyazi ukuthi kudlalwa ngaphansi kwaziphi izimo. Ngifisa ukumemezela ngokusemthethweni ngenxa yesimo sokudla ifinal ayisezuqhubeka kodwa sesikhathi isinqumo sokuthi ababili amaZulu neNingizimu yiwo apho okay lamaklabhu amabili thina njengeZululand siwathatha ukuthi yiwo anqobile azobhekela indebe azoyisherisha kuze kube ngonyaka zayo. Siyabonga kakhulu bafowethu ukugqa kwenu, siyabuya futhi nangonyaka ozayo, siyanethembisa ukuthi izinga sizokhuphula kakhulu kudlaleli elikhona njengamanje. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. AmaZulu FC anesipho azosinikeza ubuholi bonke obukhona uma ngabe ke yonke into isihlelekile. Ke esebahola ubaba uGabisa noSuthu Mabhesha kona selusiletha leso sipho ke esikhona ngokusemthethweni emva kokuphawula ke nabadlali benze umsebenzi wabo. Njengamanje nasi isipho esiphuma kumaZulu FC. Baba bezindaba basonele bazoshutha. Nasi isipho esihle esideliver uSuthu Mabhesha kona. Asinikeza inkosi yabaphezi kanjalo konke okukhona sonele Gabisa uvela sasipho iy'thombe
So Back.
Yeah, we are testing. Yeah, boy. We are testing. Mic test. Sundan. Yeah. Siyakhuluma. Siyezwakala. Are we audible? Yeah, but I'm not communicating. I'm just. Yeah, this is the voice. Because I'm not commentating, right? I'm asking. It's a conversation, my brother. Do you understand what I'm trying to say to you? Tell me now. What's going on? Can you hear me? Gents, can you hear me? Mic check, 1 2. Hey. Mic check, 1 2. Huh? What? They said coach trying to walk to the change rooms. Are we gonna do it like this? Thank you. Shiso. Make sure it's on the desk. Yeah. Testing 1 2 1 2. This is the mic. Testing 1 2. Testing 1 2. Can you guys hear me? Are you guys happy? Thank you very much. Let's move on. Okay. Singaba kanjani? Welcome in.
Simo Dladla. Simon. Oh, We are on standby. As a player, coach, and the captain. Thank you. John, tell me what's happening. Director, give us a count. I will start by linking with what's happening. Yeah, you can introduce yourself. Yeah. 100%. Prince Mangosuthu Legacy Cup umdlalo ke lapha kakhulukazi ugcine ke wakhanselwa ngenxa ukuthi ke lana enkundleni bese ngasadlaleki lokho kusho ukuthini na kusho ukuthi ke sinabanqobi ababili kulonyaka lapho ke uSuthu Mabhesha izini yaseSwazini igama lami nguSifiso Kuhle ngokwamsimango nima ke nomqeqeshi noma ke lapha ke isekelo lomqeqeshi uyena ke uSimo Dladla qeqeshi mhlambe ke ngaphambi ukuthi siqale singene deep kuyona kusho ukuthini mina njengoba amaZulu siyazi ukuthi yiwona adlala indima enkulu kuyona iPrince Mangosuthu Legacy Cup kusho ukuthini ukubona abantu bephumile nanemizulu kanjena kunini kuyajabulisa kakhulu ukubona abantu bephuma kanjena kulesimo sezulu esinjena kuyasitshela futhi ukuthi sibaleke kangakanani kubona nalento esiyenzayo umsebenzi wethu bawuthakasela kangakanani mhlawumbe ke mangizothi ngiyabuza lana uSuthu Mabhesha mangibheka lagcina ngo2022 ukuthi lithathe yona le ndebe lena kusho ukuthini manje lana nakho niyakwazi ukuthi niphinde nijabulise abalandeli benu kade bebaningi lana kusho ukuthini yipi approach ebenize ngayo kulonyaka ya unyaka nje wonke mhlambe naleminyaka ezayo sinomgomo noma nombandela ukuthi sidlalise abadlali abasebancane ngoba iqembu lethu beselaziwa njengabadlali ngeqembu lithanda kakhulu abadlali sebebadala so kujabulisa ke nendlela esibona abadlali beresponda ngayo betshengisa futhi ukuthi balithatha leli thuba ngezandla zombili abalinikeziwe iclub nikujabulisile ke nokuthi sibabone bedlala ngendlela abadlale ngayo engicabanga ukuthi kusho kona ukuthi kusasa lihle kakhulu asikhulume ke ngonyaka ozayo mhlawumbe ke yini ongayithembisa umbukeli wami osekhaya njengamanje ukuthi unyaka ozayo nizoza nomlilo futhi kuyona le tournament bese ke ubonga nje inkumbi zabalandeli boSuthu kade bekhona lana yebo njengoba sidlala simisela ukuthi siqhubeke sidlale ngabadlali abancane kusho ukuthi iqembu lisazoba sesimene esihle and futhi lizoya ngokuya lehlangana ngoba phela laba abadlali basebancane basaqala ukudlala futhi bayaqala ukujwayelana inkomba zona zinhle ubuka na iposition esikuyona kwi-league kwi-premiership and then ubuka nendlela ezidlale ngayo namhlanje ngoba besidlala ngabadlali abancane kakhulu namhlanje futhi besimiselena nokuthi masiya kwi-final futhi siveze futhi abanye abancane kakhulu yize besivele sifuna ukuwina kodwa besivele sodlala ngengane kusho ukuthi ke ikusasa liqhakazile siyathokoza kakhulu ngokufika kwabantu badela imvula beze lana egroundini and siyacela futhi noma sesiqhubeka neleague kulemidlalo emithathu esele nje esizoyidlala ngoba yonke sizoyidlalela khona la ngaphakathi eKZN socela ukuthi beze ke inkumbi zabo kuzosupport imidlalo futhi esimisela ukuthi siyiwine ukuze siqede sihlele endaweni kahle kwelokho mhlawumbe ke ikakhulukazi mase ngivala sengidedela njengamanje uSuthu Mabhesha siyalazi ngempela ukunyakaza asikhulume nje ikakhulukazi nge-first team abantu abaningi kade belindele i-first team kube nani ngiyazi nama injuries amaningi ngiyazi futhi nidlalisa eyingane okwamanje ukuthi ke zithole experience lokho ama injuries amaningi kuna affectile kule tournament noma ka yebo kusaffectile kule tournament ngoba abanye babo basebenzela ukubuya phecelezi bakwi rehab stage so kodwa on the final stage say rehab okusho ukuthi bazobonakala abanye babo nje basobezidlala nesiwelele ngomgqibelo so kusizile kakhulu ukuthi sibone futhi nakulabo abancane abavamisa ukuba sebhentsini ukuthi makwenzeka bona bethola ithuba nabo bazokwenzana sibonga kakhulu mqeqeshi ngiyabonga bekuyena ke laphana ke isekela kamqeqeshi walo Suthu Mabhesha uyena ke uSimo wakadladla ngiphethe ke ukapteni wayo Insingizini FC bafo angiqale nje ngithathe lethuba ngikubongele mfethu ukuthi Insingizini FC nice ayibona manje iyayiphakamisa nami ngijabula kakhulu ukwade lomtsala sijabulile nathi kuba lana
Mfethu mhlambe mangakhuluma ngeapproach siyazi ukuthi Insingizini FC iqembu elijwayele ukuba khona kulomqhudelwano kodwa ke besingakaliboni kakhulu lize lihamba lithatha liphakamisa futhi lize lingena kuma finals. Approach yalonyaka ingathi yini enisizile kakhulu kulonyaka? Lokusitile ukuthi nyalo bekuyi FIFA week cala sita bekungasi FIFA week bekunema game ka1 esidlala i-tournament nyalo lokuthi sikhone ukudalana siphelele squad besibalance kuyi FIFA week sonke sikhona kude umdlalo ku national team sonke siphelele. Asikhulume ke mhlawumbe ngabalandeli mfowethu sikhulume ngokwesekwa enikutholile. Ungathini ke inkumbi zabalandeli ezisuka mhlawumbe ezinye zaSwatini ezinye zaPhongolo ezifikile lana ungathini kunijabulisile ukubona abalandeli yikhona lokho okuninikeze namandla? Usijabulise kakhulu ukubona abalandeli kwasinika nemandla nalana sibonile nje ukuthi bayithanda ibhola bayithanda kakhulu singabajabhisi definitely asikakhona ukudlala ifinali besifisile kudlala siwakhombise ukuthi siphetheni balandeli but sibonga kakhulu balandeli kule simo lesikiso nyalo le weather bengasile right but balandeli bakhonile kumela le simo lesi. Asikhulume ke mfethu mhlambe ngonyaka ozayo yini ongayithembisa abalandeli ngoba ngiyazi bazobuya bebaningi futhi ngonyaka ozayo nenza kanjani niyaphinda futhi niyabuya nizoyidefend? Sitophinda sibuye sitoyidefenda sitowajabulisa bachubeke ngedingane yeah sitobajabulisa. Sibonga kakhulu mfethu. Bekuyena ke ukapteni wayo Insingizini njengoba ke bese ngichazile ekuqaleni ukuthi ke amaqembu amabili yibona ke ompetha akuyona ke futhi ikakhulukazi uSuthu Mabheshankone nayo ke Insingizini ompetha bayo ke lapha la iPrince Mangosuthu Legacy Cup. Mina ngusifisa ukuhlwa kaMsimango ngibongile kakhulu ukuthi nihlale nathi sikhona lana Olundi. Sale kahle.